back to the second episode of African Echo. As I said, we have Mr. Andile Xaba. Wenza umsebenzi omkhulu is doing a very, very big job. When you're talking about sustainability, it's not just about infrastructure, Mr. Xaba, but it's idinga izandla zonke ezibambe. And mezingabambi izandla kakhulu ku food security sisenkingeni njengama Africa. Sisenkingeni. Now ukhuluma ngendaba emnandi Mr. Xaba, but ngifuna ukuyiqala ngingene kanje. Bathi inomkhulu sebebona uthi usafuna ukusebenzisa inhlabathi Mr. Xaba, uthi ufuna ukuyifaka manje emapayipini lento. Bazovuka bathi nangu umfana wethu wenzani manje. Well, indaba isekuthenini isikhathi siphila kuso sona sidemanda ukuthi sishintshe indlela esenza ngayo ngoba umhlabathi uyakhathala. Umhlabathi uyakhathala, ukhathazwa i-industrial mechanization osetshenzwa ngayo. For example, makuzovulwa iplaza elikhulu eli-commercial eli-industrial, kuzokuqala kungene le machine ekuthiwa ama-yellow machines, ama-earth moving machines. Akugula ihlahla, akugula inhlabathi, akugula ama-roots, zonke lezi zinto ebezi-part of i-ecosystem yokubamba le nhlabathi ukuthi kungabi khona ukuguguleka nokuhamba kalula kwayo. So angithi the time ukhipha le nhlabathi phezulu esitshala kuyo, usho ukuthi siyosebenza ngezantsi, iya ngokuya iyaqina. Uyayibona leyo nto leyo? Sisedorobheni la, siseduze nechwa, akuyona inhlabathi right at best for ukutshala. It means udinga zona leyikhuthazi esithi siyayibalekela. So organic usengazoba khona. Organic uzohluleka ukuthi ube khona ngoba wena usebenzisa izinto zokugcina lo mhlabathi unama nutrients ekubeni nazo lezi zinto egcina zolimaza. So ke that's why ke fanele sishintshe indlela esenza ngayo, kodwa still sibe senza ngendlela ezinatural njengoba sikhuluma ngo-aquaponics ukuthi aquaponics iyasilungela kakhulu thina esila emadolobheni because asinaso space and asinayo ilibhathi yokuyikhethela inhlabathi esifisa ukusebenza kuyo because si-dense, si-overpopulated, sinyanjani, and most of the spaces khona kucatshanga i-housing. Mangacatshanga i-housing fanele kwenziwe something commercial ukuze abantu bathole imisebenzi basebenze ukuze bakwazi uku-afford ukuthenga khona lokudla oku seemingly out of reach njengamanje njengoba sidlula esimeni se-job Ayi kunzima. Manje isebenza kanjani Mr. Xaba? Aquaponic, hydroponic, izinto ezinjalo, izinto lezi siyibona lapha ya kulezi zinto ezibukwayo. Ngichaza kanje. Uma sikhuluma nge-hydroponics sikhuluma ngokutshala sisebenzisa amanzi. It could be amanzi afakwe ngisho ama-enhancer angekho naturally sourced. So ke kule hydroponics kufanele ube bese uba specific ukuthi uthi uzosebenzisa ukutshala usebenzisa amanzi, kodwa ke yiphi le element ezobe sithi seku agroecological acceptable, seku organic. So sisithatha sisebenzisa ukuthi okay asenze i-fish pond, because siyazi ukuthi yonke into edlayo isikhathi esiningi into eyidlayo iphenduka ibe umanyolo. Asenze i-fish pond, le fish pond izo circulate lamanzi akuhlala khona labo fish akwazi ukuthi abe umsoco kulezi zinto sithi siyitshala la. Angithi uyabona sesi organic ke manje sesingakwazi nokuthi siyoqonqoza kulabo abakhipha idifiketi zokuthi si-certified organic, sikwazi ukungena kuma-market athize athi hayi
thina siyanizwa ukuthi nikhulisa kanjani, siyanibona na ama-video yenu laphayana, siyabona impela kubhizi, kodwa sifuna isitifiketi, kube khona into ekuthiwa i-peer review system under i-participatory guarantee system, okusho ukuthi abanye abatshali abakule mkhakha abakule ndima siyakwazi ukubonelana noku-advisana, sikwazi futhi nokusecondana ukuthi yes indeed wenza ngohlelo. Okay. Wenza ngohlelo ubamba. All right. Right. So ke kuyinto ethi ayibe njalo ke. Kanti futhi ne-potential yokubona kwabona labo fish bayimarket nabo bengokwabo futhi ke bayadingakala kakhulu. Bayadingakala kakhulu, yes. Ethi ayibe affordable. So nabo ba presenta another business opportunity beyibona. Singazi ukuthi amakati lawa kagcwele idolobha ayosiphatha kanjani go-fish bit, kodwa sithemba ukuthi azobambeka, uzocontroleka noma somboza ngamanethi. Njengama-Afrika, Mr. Xaba, kubaluleke kanjani ukuthi kangakanani rather ukuthi sidle ukudla oku-healthy? Ngikhuluma nenye intokazi ngithi it's not Malawi, the other, I think in Namibia. Uthi uyazi yini ukuthi thina njengama-Afrika ukudla kwethu kolweni ihwithe yethu njengama-Afrika? Mina indaba lezi ibuye zibe kude nathi, kodwa ke siyayicosha kunina nina ama-experts. So ngibuza Mr. Xaba ukuthi kubaluleke kanani ukudla healthy nokuthi organic lo phela asingawuyekeli ukuthi owalabaya abanezambane likapondo, kodwa awuba wonke umuntu, because njengamanje sineyingane zethu ezi-diabetic at the early age. Maningi ama-impact a-negative esiyithola sinawo. Kade sikhuluma nodokotela at some stage ekhuluma even i-cycle yomuntu wesifazane njengamanje is impacted indlela esidla ngayo. Now ukukhuluma nomuntu njengamanje ohleli nathi osibukelayo, kubaluleka kangakanani ukuthi asibuyele ema-routine ethu la isiqhamuka khona? Well, it goes back to what I've been saying before. Avoid ukudla ongakwazi ukuthi kukhule kuphi kanjani, kukhuleliselwa i-mass production. Okusho lokho kudla akukhuliswanga ngokubheka i-nutritional value, but kukhuliswe ngokuthi how many heads can be fed. So it goes to lezo zinto zokuthi sidinga preserve indigenous knowledge from our forebears, in the sense that we need to encourage ukugcina ama-seeds ezinto ezikhulele emakhaya, zikhula without necessarily encouragewa ngezinto eziyikhuthaza. So iqala lapho lento ukusondelana nama-groups practice this form of ukutshala esikubiza nge-agroecology. Ukwazisa ukudla nokwazisa abantu abatshala ukudla ngendlela ehlonipha imvelo, aware of preserve and conserve amanzi. So those would be people who would be mulching, sebenzisa ngabutshani ukukhava inhlabathi, so that you do not use water excessively ukuchelela. So if you use mulching, it means you are covering the soil and protecting it from evaporating quicker, so it stays moist for longer. So ukusebenzisa lezo zinto ekuthenini zama ukuthi izinto zakho ezisebenzisayo zibe organic, zibe natural as much as possible. Kusho ukuthi ke leyo nto uzoyifunda nakwabanye, or
uzosondeza kuma groups sesine social media manje inqwaba ye-information ngokuthi ungatshala kanjani utshalela ukuthi kube ngcono kunaney'thelo noma iy'tshalo ey'kwazi ukuxosha iy'nambuzane ey'thize esuke kufanele ube nazo la ensimini yakho so that ubalekele ukusebenzisa opowder laba ngeke ngilisho igama kodwa nanku lo powder ngebhodlela elihlaza eliblue usuhlanganisa lamakhemikhali nalamakhemikhali wafuna kulesi sitolo uyakavoida lokho yeah ngoba ulimaza yona lemvelo le okufuna ukuphile ngayo kusho ukuthi basically gravitate towards ama communities that are practicing lendlela yokutshala akhona I exist out there amanye ananama farmers markets on Sundays where kwenzeka ama seed swaps kwenzeka nokudayisa khona kulindawo so ukuphuma largely lezi zinto uzozithola ngaphandle kwendawo eyidolobha elikhulu so the more you travel out of the province I mean towards the peripheries of the province uzozithola uhlangana with fruits and vegetables obungakazi uyitshela ukuthi akhona amanya wild which is something that is being encouraged ukuthi forage for wild fruits and vegetables because those are healthy foods so kuningi nje. Do you speak to your plants? Namhlanje carrot wami ngifuna ukuthi usukume wami because I know many people abafamayo nabagardenayo you talk to these things is this true because you are an expert in this? Well, I talk to my dog. All right. I'll definitely talk to my chickens anytime. Okay. It's only natural that I talk to my plants. Right. Yeah, definitely, big time. Ayikhuli ingane zami. Right. Khulani ingane zami. Kulani. Oh, ngiphathi khona ngikade ngijikela i-compost ngifaka namanzi. Kuphume namathuku lawa ngibona ukuthi hayi cha i-healthy lento engijikela la nto hayi azidli ingane zami kube kuhle ezweni. There is something beautiful about watching or tending to something grow from a seed to a plant to a food on a plate. Right. It's wonderful. It's creation right there. It's biodiversity in front of your own eyes. Right. Yeah. Asikhulume with the youth, asikhulume nomuntu omusha, asikhulume nomuntu esifazane ocabangayo yabo khona lo othi ngiyafuna kodwa simnikeza liphi ithemba o simnikeza siphi isikhalo ukuthi sithatha ugijime naso. Into engijabulisayo ukuthi siphila emhlabeni manje information is on the palm of your hands. Umuntu one-interest angabona izindlela ezihlukile neziningi zokuyitshalela. I mean right now sihlezi la nawe kunama pot plant are suspended. That tells you ukuthi ungatshala noma ikuphi. Ungatshala inoma ingani. So ukuba creative kubalekile. Sebenzisa ama resources aseduze nawe and yeah the important thing konke lokho is to get started okunye uhlangana nakho ngendlela ngoba uma uzosithala ulinde ukuthi zonke izinto zizime ngomumo Olinda forever. Mr. Xaba, thank you so much for your time but sesiphetha nje lastly what meal would you cook from your garden uthi nje namhlanje ngishaya lesi situlo or this meal what meal would that be? Okay ngiyawuthanda ujeqe on a sorghum. Okay. On a bran. Ngofaka ngisho nama peanuts. Nice. Nama walnuts. Bra.
You're expensive. Depends on what is available at that time. Right. Ngizule ngiqala ama-peanuts, ama-walnuts. Ungafaka ngisho nama-macadamia nuts. Ama-macadamia nuts asetyalwe iKwaZulu Natal yonke. Ngingathatha ngine kale njengamanje. Engiyitshalile. Labathi eMozambique Khovo. Ngipheka yona ngiyayithanda lately. Ne-rocket. Ngithanda ukwenza i-potato salad ne-rocket. Ngikhuluma izinto eziseqhini. Hayi mfethu, you have to invite us. I invested pineapple. Oh, okay. Uyaphuza ukuvuta pineapple uthatha 2 years. But yeah, no, mina isikhathi esiningi ngidla izinto ezisegcekeni, tamatisi, in fact usuyangazi nje sengikhumbulele ithi bekumele ngabe ngiphathele ibouquet yaso le spinach. Sekuyobuye kulunga ke mhlawumbe. Sobona mase Cape Town. Mr. Cape Town. Of course, we are going to Cape Town. Mr. Xaba, it's wonderful to have you on the show. And well, it's invited Pela to come on Saturday, maybe. Sisizoshaya le loche kade uchaza. Sengiphekile already, ngipheke izona. Nizile ke bakwethu ukuthi asimenywanga. Sengiphekile already. No, look, ngingumuntu obusy, nginama commitments and during the week nangama weekend. Kuyale. Ngumuntu othandayo ukuba immersed emsebenzini. Njengoba ngichazile kweni sengidevelop interest kwi product entsha. Engeke ngibalule kakhulu ngayo. Lezo zinto zisho ukuthi I need to teach myself as much information about it as possible. And as fast as possible. You know, so basically isikhathi sami selfish naso. Siyangishana ngaso. Ngike ngaba too giving. I'm catching up. No, but nah, you can get up first. Siyabonga kakhulu. No, siyabonga kakhulu futhi ngesikhathi siphezulu. Well, that was Mr. Xaba, our African Echo podcast. Asitholani next time, and you do remember that you can now find us on our website, and you can also find us on our social media platforms. Do follow us. We'd like to hear from you, and we thank you so much for always making us we are with you, and you're always with us. Until next time, goodbye.